wangithusa. Sovane uqhamthusa nje emapassage. Yini? Lalela ngifuna ukuxoxela ngale liphupho leli ngiphuphile izolo yezwa. Iphupho? Uphuphe? Ngiphuphe unsika yezwa. Unsika. Angazi ubengifundisa like into engathi karate or something self defense nje into enama moves kodwa phakathi. Ayikho ke leyo nto. Miki, uzoqala kusana. Lalela. Suddenly iphupho lashintsha umuntu useyankinga. Wankinya? Yankinya. Unsika. Hayibo ngivela ngibona lelo mbudana yonke nje into oxoxa yona. Kodwa vele inehaba le nto cause manje athi uPopeye nje lapha nami ungangibona yazi ngufisho ogwilizayo ke manje la. Miki. Ngcono ke makunjalo vele bekuyiphupho ayiyonto ade yenzeka ngempela. Singayitholi ke nathi sesivika okarate land. Hayibo ngeke asoze never. Singaboni ngoNtsika sesikufundisa. Unsika awuhambi uyabi bani? Ngisaya esitolo uzoba late futhi wena. Ngisaya esitolo phela bengenza ukudla lapha ekitchen and then dololo isinkwa is nowhere to be found. Okay. Isinkwa is lost. Hamba. Sharp. Kuphumaphi? Yazi umbalade khona. Uthe ufunani? Lalela yiki ndaba uthi uphuma. Ngilale majithini izolo bakukhonto besiyenza izolo. Kwazi kuba late xa silala khona. Alright one. Hayi ngiright mina. Saya la esitolo. Akekho umuntu ofikile ozongifunela izolo busuku angithi. Into Okay. into kanjani? Kunzalana? No mana ngibuza. Uthi ugcine nomba. Kunembuzo. Umthekulo uhambile emsebenzini umbalendle lapha efisho emsebenzini. Ayikho ishomba nje mayelana noSamthana. Ugcine ethe nje ukuthi uSamthana ulahlekile. Uphinde wakhuluma ngoPorsche. Uthi uPorsche nje. Angithi uAnti Jerry ufonile wasesho ukuthi uPorsche uyaphuma namhlanje kuseni. So enduza la ekhaya inezi address size la ekhaya. Okay. No yazi nje awuhambe esitolo uzokufica endlini yazo. Sure. Thulani. Awazi uzolala phela la endlini ezolo. Awazi nje uzoyihlupha ukuthi usitshele ukuthi awubuyi izolo. Hayi. Bani. Ngimdala kabi ngingakamba la ngikwelete ne-explanation. Angikwazi njalo mengiphumile mbani ngiyabuya ngiyazichaza kuwena. Ngiyazi ukuthi awukwelete umuntu incazelo kodwa phela ubhuti wami mele uthi ngikunakekele. Usho ukuthini ba? Wembali. Uba kwashiya le ekhaya nomuzwa sisihlale la njengezingane zakhe. Sihlale la sonke akazange ama-appoint unini nomuntu ozoboma wethu. So ukwazi ukubuya wena ufuna uzoboma wami. Angizami ukuzenza uma wakho mina Thulani. Ngiyazi ukuthi siqhamuka komama bahlukene kodwa siyigazi elilodwa sabakamthembu sonke. Kumele ukuthi sinakakelane. Ubaba wabhala ukuthi kwiwili yakhe kumele sihlale la kulomuzi asithengele wona. So kumele ukuthi sibhekane sisonke. Hale ndaba utshela wona yonini. Ufuna uxaye ngawo ilokho kaSamthana. uSamthana ngiyena umuntu oqondile. Iningi into wrong kanani? Ubani oke wayisondeza ukuthi uyamthanda? Ubani oke wazama ukuthi nje understand usiyamthanda? Akekho. Isidingo soku-understand uSamthana mina ngisibona uSamthana ka-understand oma wakhe omzalayo. Sina bese obani ukuzama uku-understand yena. Usiyamthanda usisi wethu. Wena ke sala la uyicabanga ekelo umsana wakho khona. I feel your love again. Your love again. I feel your love again. Your love again. I miss you. I miss you. Vele kuthangcwala izindaba ngwele imifula ngiyele ekhaya. Bunzima ubomi obusenhlizweni yami. Vele kuthangcwala izindaba ngwele imifula ngiyele ekhaya. Bunzima ubomi obusenhlizweni yami. Hello, darling. Are you alright? Mama. Miki bengicela sithethe le njengombalendle. Wenzeni imbalendle? Bengicela torho nje ngosisi wakhe manje. Ngicela uye phako uye undithethelele. Ngayo yonke into endiyimenze yona.
ndiyazi uba ndimoshile kwaye I'm willing to do anything into yoba ndikwazi uxolisa phaa kuyo. Ndiyacela torho. Sabelo, uMbalenhle ngiyakuxolela. Wena umhethe kakhulu uMbalenhle, ngeke nje saxolela. Ndiyayazi Miki ne, ndimoshile kwaye nam ndiyasola ngale nto enenzileyo yokuba ndimphoxe kanjeya. Kodwa ndiyaxelela nje, cela ndithethele naye sikwazi ulungisa izinto. Ngingazama kodwa-ke angiboni uzokuxolela noMbalenhle. Okay, ndingavuya kakhulu, ndicela uzame torho. Noba mhlawumbi uye wandipha loo 30 ke seconds sikwazi ukuthetha through over the phone, ndizobuxolisa kakuhle phaa kuye. U-30 seconds? Sabelo, wena udeserve u-30 seconds. Ndiyakucela. Wena ulo uMbalenhle usumchithile several times and wena ufuna ukuthi nixolelane nje nibe happy nje kanjalo nje. Ndiyasola nje. Okokuqala wena umchithele ngumngane wakhe. Yima, uyayazi Uyazi, mina wabona bengicinga- ama-chats enu lapha efonini kamngane wakhe. Yabo the time ngesikhathi eseku-date wena wangeza wabona lapho-ke ngalolo suku lolo. Miki, So nje angiboni ukuthi uzokuxolela nje vele ukhohlwe nje ngoMbalenhle umuvone nje. Indaba yakho noMbalenhle ayisekho. Miki. Themba, ngiyaphila unjani wena? Ngifanelanga lokho. Bengifuna ukuthi ngixolise ngendlela engikhulume ngayo izolo nawe. No, ukuthi nje bekuhlangahlangene and ngiyaxolisa ukuthi ngikhulume kabi. Bekuyinto kanjalo phela kodwa-ke sithole ukuthi ubengalahlekile, actually uhambile waya kama wakhe. Ngimsebenzini, ngilinde i-Uber ingafika noma nini, ithe isi-1 minute away. Akunankinga. Anginankinga namhlanje nje singahamba. Okay. Eish. Naye-ke ne-Uber yami siyafika. Sokhuluma late. Okay. It means don't worry. Hakuna Matata. Hayi Miki. Ngowani umsindo? Sorry. Benganakile. So right? Yeah, see right. Uthulasi. Uba unengane engakhe? Ngagcina ziwu7, emngcwabeni sasiba u7, Porsche ngekho. Ngiyacabanga ngagcina shuthi ngathi 8, kodwa ngingayisho ngenzeka kusakhona abanye abazoqhamuka, kodwa ke ngagcina siba u7 ngona. Oh. Okay.
Sorry, singiphefile. Seswami. Khona ebalekile mina ngitshela yona ngifuna usize ngayo. Yina. Ngifuna ungithembise mikwela. Ungithembise ukuthi uzokhiya isicapha lapha. Awuzongivulela umuntu ongamazi ofika la uyezwa. Nanoma kuthiwa ubani for as long as kungathina umuntu ongamazi ungasivula isicapha. Ngisho emini ukhiya uyezwa. Hawu, usafe nje lana. Lalela seswami ngiqondile ukuthusa uyezwa. Kodwa akukho safe ngixoxa. Khona umuntu abambulele kwafika abantu bathi abantu bakamasipala kanti bazobulela yena. So ngiyacela ukuthi ungisize. Khiya isicapha. Uyezwa. Manje mina ngenze njani? Uzomela ukuthi wena Miki bekufika umuntu la singekho thina nothi awuvuli ufonela thina mewasala abantu ekhaya ufonele thina ungalingi uvulela umuntu umuntu ozongena la engethini ngithembisa ngiyacela ukuthi ungenzela njalo siswami ngoba lento izosiza mina nawe akusaphephile ungavuli wena Okay. alright cela ukuthi ungisize bo Popeye manje mosula ngibani Mosu. Miki, la ngicela ukuthi ungisize. Uthi uma kamera lakho manje uvale lapha ungaphumi yazi ukhiphe. Uvale lapha ungaphumi. Yes. Hello, Ubalo.